kodwa lutho akazakuze kwenzeke. Ngifuna ukunendlalela abantu abamnyama bakithi abampisholo ukuthi mina vukani Zulu, vukani Mntampishono, vukani ma-Afrika konakele ezweni. Now we are speaking. People who free us. Abantu abamnyama babelwa. Belwa abantu abamnyama or ama-political organizations who free this country. Akuyona inkantolo, akuyona imantshi, akuyona ijaji. Nginamanga abantu bakithi. Khuluma ungizwe lapha. Umlando wasemachunwini akuhlekwa-ke manje ingqondo iyasebenza. Ngithi mina abantu bakithi namhlanje sizwe kuthiwa inkunzi yakithi emanxebanxeba umfoka Msholozi kuphuma isinqumo engazange aqule ecala, engazange agwetshwe, engazange abekwe ecala elizakaze lutho, wagwetshwa engekho, wathuna ecala fanele ke ikhehla lakithi lidonswa empeshenini linaminyaka engaphezulu ka-82 years. Kuthiwa liyobolela ejele, kuthiwa ngawuhlala ejele. Umntaka bamzobe selokhu afika kulelizwe selokhu azalwa uyalwa ulwela ukukhuleka umuntu omnyama, kodwa namhlanje kuthiwa Msholozi akagwetshwe, agwetshela ukuthi uhambile waya kwikhomishana kaZondo, wafika waba nezinto angajabule ngazo njengomuntu oyi-expressa. Ngikhuluma ngomuntu mina owaya physically, he was there. Emveni kwalokho benzani bona mase bemtholele Msholozi, benzani bamshushisa isikhendleni sokuthi bam-engage njengabo bonke abantu abalapha. Yini na inzondo? Akuwona umthetho, inzondo. Bakwethu, baba bethu, siyabonga nilikhululile lelizwe. Siyabonga nilikhululile lelizwe. Now it's time for us. Now it's time for us to lead. We are led by wrong people. We are led by cowards. We are led by manipulators. We are led by people who submit to the enemies of this country, to the enemy of the black skin, to the enemy of the economy of this country. We are led by wrong people.